Ifunda NIV, Matthew 28 verse 19 and 20, the NIV. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, verse 20, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Asivala amehlo ethu. Baba, izwi lakho ukhuluma ngalo ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Uvulele Matthew chapter 4 verse number 19 and verse number 21. Kafushane nje namhlanje bazalwane ngicela ukubuka mhlambe besothi theme noma sothi topic, angazi noma kuzoba i-series or not yini, but ake sibuke lento yokuba umfundi kaJesu, becoming a disciple of Jesus, ukuba umfundi kaJesu. So lasifunde khona iBhayibheli sithola uJesu eseshiya icommand yokugcina ekuyicommand ayinike wonke umuntu ekuthiwa umzalwane. If usindisiwe nje umamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi, unikwe lo myalelo ukuthi awuhlale kuwo. Akubona umyalelo womfundisi, akubona umyalelo womprofeti, akubona umyalelo womvangeli, akubona umyalelo womfundisi, akuyena umyalelo kamelusi, kodwa umyalelo womzalwane. Noma ubani owamukela uJesu Kristu ukuthi abe inkosi nomsindisi kufanele afinyelele la khona ephuma ayokwenza abafundi. So in other words, uJesu usinika i-instruction yokuthi ukuze abantu bafinyelele ekulazini iqiniso, nabantu bafinyelele la besindiswa khona, laba sebesindisiwe kufanele bapractice into yokuphuma. Ukuthi amen ngiyezwa. So into yokuphuma iyona icommand esinikwe yona ngaphezulu kwento yokungena. Amen. So lwethu siphile esikhathini la khona sinalento ethi kha ukunoma sibe lento kago. Yazi indlela challenge ngayo, even ukukhula kwamabandla awasakhuli ngogo kodwa akhula ngokhamu. Ukhamu ukukhula kwamabandla sekushintshanwa ngabazalwane, because asisenayo le passion yokuthi siphume. Sekunalento yokuthi ukuze leya sonto engale likhule kufanele kube khona ifew engala ezophuma ngala iye ngale, noma laba bangale ngala sikhule baphuma bangale baze ngala. But angazi nje ngiyathanda ukuzosichallenge ukuthi ake sibuyeleni back kulento uNkulunkulu asibizele kuyona ekutheni we must be a going church, kube yibandla eliphumayo. Uthi go ye noma uthi go out bese ithi niyokwenza abafundi. La it's important ukuthi instruction kaJesu uthi phumani niyokwenza abafundi, akazi uthi phumani niyokwenza abazalwane, akasho ukuthi phumani niyokwenza amakhono, uthi phumani niyokwenza abafundi. Ukukholwa kuyi-byproduct yomfundi. If ungena umfundi asikulindele ukuthi ukholwe, kodwa uma ukholwa silindele ukuthi ube umfundi bese ube nokholwa. But i-objective, ne-mission, ne-purpose ukuthi sibe abafundi. Now ngiyacela uyibambe lento uthe go and make disciples. In process, mawufunda uRomans chapter number 9 and chapter number 10, uyathola ukuthi bangezwa kanjani uma engekho oshumayelayo. Angashumayela kanjani engathunyiwe. And uverse chapter 8, verse chapter 28, verse 19, useyaveza ukuthi sithunyiwe. And ngoba esithunyiwe usho ukuthi sebengakwazi ukuzwa. So the beginning process yokwenza abafundi ukuphuma sishumayela. Ukushumayela ukumemezela ngezindaba ezinhle, noma ngomsebenzi wesiphambano, noma ngokufa nokuvuka
ukuvuka kukaJesu Kristu ozophinda kuye ngelilanga azolanda ibandla lakhe. Lokho ukuphuma sishumayele okuyiprocess yokwenza abafundi. Amen esontweni. So uthi mesiphuma siyokwenza abafundi besethi of all nations. Siyokwenza abafundi izizwe zonke. Ngokusemlazi awubizelwe kubantu abamnyama, ubizelwe to all nations. Lokho kusho ukuthi-ke nendlela esiliphekeja ngalo isonto lethu lifanele siliphekejele izizwe, singaliphekejeli isizwe. Amen esontweni. Sine-challenge yokuthi amabandla ethu aphekejelwe isizwe. Mekwenzeka inkosi siphumusa ukuthi sivakashelwe izizwe ifike zizwe ukuthi hayi leli bandla elesizwe. Amen esontweni. Bengena umSuthu uyeza ukuthi ngisebandleni lamaZulu, because sifocuse kwi-nation asifocusile kuma-nations. And mesingafocus kuma-nations sigcina sishumayela i-tribalism, singashumayeli izwi likaNkulunkulu. Kodwa imission ithe phumani niyokwakha abafundi izizwe zonke. Kodwa-ke uma ngizoba local in my thinking, angikwazi ukuba global in my preaching. Amen esontweni. So uma into yami izovaleleka ekutheni la ngikhona, la ukhona qala upracticele la uyakhona. Sizobhidilisha sonke size sifinyelele la sonke sizwa khona, understanda khona. Lo wafike engabhidilisha athi mesukuma mela uthi wafike ekhuluma isizulu sodwa kodwa nasi nesilungu sesiyangena phakathi. Ngobani senzela ukuthi mhla wafika umuntu ozodinga isilungu, wonke umuntu omala amela abhidilisha, wonke umuntu angene afithe lento athi noma impela kazwana kahle kodwa ngibonile ukuthi i-mindset yabo ayikho local, kodwa i-mindset yabo isezizweni. Yikho uthola ukuthi noma inkosi ivulela iminyango yokuthi uye kwizizwe ivalo wena ngokulokha. So uthi-ke asiphume to go make disciples of all nations, besethi sibabhabhadisa bese egameni likaBaba leNdodana lelikaMoya Ingcwele. Theologically kunama-debates. I-debate yokuqala ithi sibhabhadisa ngempela yini mesifake emanzini sithi egameni likaYise leleNdodana lelikaMoya Ingcwele noma sithi egameni. In other words, ukuthi nje in Jesus' name. Yabo? So it's a theological debate engena issue nayo mina ngoba ekupheleni kosuku i-objective ukubhabhadisa. So when you take egameni likaJesu noma uthe in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, it makes no difference. Umsebenzi kufanele wenze ukuthi umuntu abhabhadiswe. So if ukhona bakwenza babhaphisa egameni likaYise lelodana likaMoya Ingcwele, that's okay with me. If ukhona babhaphisa egameni likaJesu, that's okay with me. Into besifuna yenze ukuthi umuntu abhabhadiswe. Okay? Bese ethi-ke verse number 20, and teaching them. Nansi i-challenge esinayo kakhulu, i-challenge yokufundiseka. Amen. Amen esontweni. Sine-challenge yokufundiswa nokufundiseka. Yazi indaba sibe ne-challenge yokufundiswa nokufundiseka ukuthi sithi mesingene esontweni singene, yes impela uNkulunkulu uyadila nezimo zethu, amandla akhe ayakwazi ukusikhulula kuyo yonke into esikuyo, but sigijimela ukuthola amandla akhe singafuni ukufundiswa ngale esikuyo. Mhla amandla akhe engabonakala empilweni yakho bese uyamshiya, awumshiyisi ukuthi amandla awabonakalanga, umshiyisi ukuthi awufundisekile. And into ethi awufundisekile hayi ngoba ngingafundiswa, ingoba unayo teachable spirit. Ibandla alifundisekile, yikho abantu belokhe beguma beyofuna amandla kaNkulunkulu in the next best place. Mawufike la wangawathola uzophuma next week uyongena kamakhelwane.
mawuphuma amakhelwane ngawathola amandla uzoshiya amakhelwane uyongena ale ngaphesha komkhathi. Awufuni uJesu, ufuna amandla akhe. But uma ufundiswa and ufundiseka, uyazi ukuthi uma uzofundiswa isikhathi siningi kufanele usihlale uzofunda. Akekho owathi efika nje ka-grade 1 wathi hayi seni-right sengingaya ka-matric, kodwa kwafanele bahlale bahambe balandele i-process yokufunda, afundiswe u-A, E, I, O, U for 6 months aze awukhulu A, E, I, O, U, kodwa uthisha angayeki ukumfundisa u-A, E, I, O, U, ngoba ofundisayo uyazi ukuthi noma ukwazi ukisho into akusho ukuthi uyayazi. One more time. Ofundisayo uyazi ukuthi noma ukwazi ukisho into akusho ukuthi uyayazi. Yabona mawufundisekile noma ungafundisekanga ubona kanjani, ubona ngokuthi uyazi ukuthi ezimweni zonke uyathandaza. Kodwa uma ungafundisekile sinede sifike isimo ukhale ngokukhala, bese masuqedela ukukhala bese uyaphuma manje kwey'mweni zonke. Ngokani awufundisekile, wayizwa into awungakayifundi, wayizwa. Mase uyifundile uthi ungene esimweni uthi Nkosi angazi ngizophuma kanjani, angazi ngizophuma nini, angazi noma intando yakho noma isitha, kodwa engikwaziyo uthembekile nakulesi simo. Umuntu ofundisekile ke lo, kodwa ongafundisekanga ukhala akhale masekhalile bese iphelile bese lethe yakhumbula ukuthi konje liyakhulekwa ezimweni zonke. So uthi teach them, but ukuze ukwazi ukubafundisa kufanele babe nomoya wokufundiseka. Cela ukho kumakhelwane ukuthi makhi enza lokhu umkhuleko wakho ukuthi Inkosi ikuphe umoya wokufundiseka. Because if singafundiseki kusho ukuthi sizogida around intabe yodwa every year. Sizoloke sizungeze endaweni eyodwa nje, sizungeze endaweni eyodwa. Yabona ungafundisekile sisiningi ufike uze kumina uthi baba umyeni wami ngiyakazi, umyeni wami ngiya-understand, umyeni wami it's okay, sizoya enkosini sikhuleke, siye enkosini sikhuleke kungashintshi. Uphinde ubuze ukuthi ufundise nje umyeni wami ngiyazi, umyeni wami ngiyena, ngithi mina sizothandaza sibine cha ubuye next week amkhona uthi umyeni wami ngithi mina sizothandaza. Sonke lesikhathi awuzwa ukuthi ngithini wena, awutholi ukuthi umyeni wakho uzoshintsha, ngithe sizothandaza. Ngamanye ungasabuya kumina, umele wayiphinda leyo hambe enkosini. Mina ngizwe ngesikhathi uza nenkinga ngizene lesini. Nkosi yami ngifundisi ingane zami ngifundisi ngakho ngiyanazi nami ngifundisi zakala kahle sizothandaza. Mfundisi uyazi nawe nje ukuthi ngiyanikela nomfundisi, uyazi kodwa ngathi mina Inkosi sizothandaza. In other words, I am teaching you izimo zonke iya enkosini ngomthandazo. Uzothi umyeni masephinda leyo nto kanti ikasula uvela ungakasula. Ube nokuthula bese enkosini uvela uyeke ukuthandazela yona uthi Nkosi awungiyabonga. Sengikwazi noma iphinda lento kodwa ingangi-affect mina. Ngoba ngesikhathi ngithandaza before adile nesimo udila nami. Ngoba bazalwane kunesimo eyingashintshi efanele kushintshe thina ukuze sikwazi uku-accommodate zona, kodwa zona engasisusa enkosini. Kodwa nesingafundisekile sizobhekana nesimo esifanayo silokhu esikhala njalo ngoba sina akusho lutho ukuthi uJesu wayezothandaza kangakanani athi lesi sitsha asidlule phambi kwami. Sasingeke sidlule, kwafanele afinyelele esiphambanweni, kodwa
nentando yakho ngoba sengifundisekile ukuthi it is in prayer that we must sustain God. So fanele sifundiseke uthi teach them to obey, ukulalela benze. Asingabi abalalelayo kodwa silalele silenze. Lithi iBhayibheli waphuma nje omunye umlimi ngelilanga mephuma wavele wayihlwanyela imbewu. Imbewu yayingenankinga, imbewu yayi-right, imbewu yayi-healthy. Umeyihlwanyela kuthiwa enye yawela on the wayside endleleni eyomileyo lakuhamba khona njalo ngenxa yokuthi yangakwazi ukungena emhlabathini imbewu iyi-right yafela lapho. Kuthiwa yawela emhlabathini onamadwala onamatshe yathi ungena kancane emhlabathini kodwa inkinga inhlabathi namatshe okusho ukuthi kusuffocate iy'mpande yagcina ifile. Kwathi umephosa enye wokuthola umhlabathi kodwa inkinga umhlabathi onameva umeyiphosile yafinyelela emhlabathini onameva wagcina uyisuffocate yakho. Kwathiwa eyodwa yathola umhlabathi ovundileyo yathi ihlale emhlabathini yakhula. It's the same person ophosayo, it's the same kind of seed ephoswayo kodwa inkinga ayikho ophosayo, ayikho kwimbewu, ikumhlabathi. Uthi maseyichaza imhlabathi inhliziyo, imbewu yizwi. Uthi if the cares of the world ikhona okucabangayo lifika kancane mase lifile bese liyafa ngoba unandaba nani nendaba nezinto zomhlaba. Angithi uthi the teacher sows seeds of teaching kodwa kube ngumolalele uthi do they have inhliziyo efundileyo noma banenhliziyo efana ne-wayside noma banenhliziyo efana nenameva noma banenhliziyo enamatshe. It is their teachable or non-teachable spirit eyenza imfundiso ihambe ifikephi kuwo. Amen sonto. So uthi-ke teach them to obey. Lalela ubafundise balalele benze konke. Teach them to obey everything. Hayi ukuthi sikufundisa ukuthi wenze okuthandayo, sikufundisa ukuthi wenze konke akushoyo. Kumakhelwane uthi amen. Awufundiswa ukwenza okuthandayo, ufundiswa ukwenza konke akushoyo. Emnandi ngokuthi konke akushoyo asakhonza uNkulunkulu njengaba ku-Old Testament laba belindele umprofethi ukuthi uzoza bese asho ukuthi thus says the Lord. Ngoba uphethe iBhayibheli uphethe konke akushoyo. So awumdingi umfundisi ukuthi ame phambi kwakho ukuze akufundise akushoyo, kodwa kunomoya ingcwele kuwe othi mawuvula iBhayibheli lakho akufundise konke akushoyo ukuze ukwenze konke akushoyo. So i-process yokuba umfundi kaJesu. Baba si-break it down i-process yokuba umfundi kaJesu ukuze sizosizakala sonke sihambisane kahle. Noma sana senibhala ngizofunda ngoba amalingana amavesami. Mawufunda uMateyu chapter number 4 verse 19 mhlawumbe let me put this disclaimer. Wonke amavesi engizowasebenzisa atholakala kwincwadi kaMateyu. Because I want us to take a journey through le ncwadi kaMateyu sibuka lento yokuba umfundi kaJesu. Okay? So umfundi uMateyu chapter number 4 verses 19 and 21. 19 uthini? And he said unto them, follow me, and I will make you fishers of men. Verse 22. And they, okay, it is as for 19 or 22, or 21 for now, 19 or 22. 22, and they immediately left the sheep and their father and followed him. UJesu umefika nje uvele athi ngilandeleni. Amen bazalwane.
Ubefika Peter, no John, no Andrew, ufika kubona bedo. Bese ethi ngilandeleni, yazi bese ngiyamashe ngilandeleni bese yaphenduka eyahamba. Ngesikhathi ethi ngilandeleni kuba khona iconviction enhlizweni zabo bese beshiya abakwenzayo bayamlandela. Amen esontweni. I-process yokuba umfundi awuqali ube umfundi ungakabi umlandeli. Ukale ube umlandeli kala kodwa ugcine ube umfundi. Akufanele uhlale ube umlandeli. Yazi indaba engafanele uhlale ube umlandeli. Ukhona on Facebook lately. Ngoba ngisadla on Facebook. On the TikTok lately. Bafisa noma ipoet on the TikTok alabisi. On the TikTok lately. La. Yazi challenge yalawo ma-apps yethu ukuthi sinama followers. Now i-challenge yama followers ukuthi bakulandela ngoba i-content yakho injani, beyi-enjoy, imnandi. But the day i-content yashintsha, ayakushiya ama-followers. Bese ayothola omunye one-content engcono. So ama-disciples awamushiya uJesu. Abantu abashiya uJesu ama-followers. Abantu abaqale bemlandela kodwa banqaba ukwenziwa abafundi. So we are called to start i-journey yokuba umfundi ngokuba umlandeli. Kodwa i-objective yokulandela asilandeleli ukuthi uzosenzela. Amen. We don't become his followers because he will do for us. Asimlandeleni ngoba uzosenzela. Let us funde uverse 19 uthi, and he said unto them, follow me and I will make you. Ngilandeleni ngoba mina ngizonenza. Asimlandeli ngoba uzosenzela, simlandela ngoba uzosenza. So asinalo ilungelo lokumshiya ngoba akasenzeli, ngoba akathembisa ukuthi ngoba simlandela usimlandele ukuthi uzosenzela, kodwa simlandele uzosenza. So if we don't have a teachable spirit, sizomyeka ngoba simlandele ukuthi uzokwenza. Umuntu okwazi ukuba umfundi obambele ukuthi ngilandelela ukwenziwa hayi ukwenzelwa. So whether uyakunika lento engiyikhulekelayo noma not, akushintshi lutho. But khona into eyodwa eguarantee leyo. Umucela into kuNkulunkulu engakuniki, ukhona kodwa into akunike yona. Ukuthi uyafundisa ukuthi ukwazi ukuhlala ingekho. So ngamanye amazwi engakuphenduleni kwakhe uyakwenza. Maye kuphendula kuloko okukhulekelayo akakuphenduli kuphela kodwa futhi uyakwenza ukuthi umthembe even more. So whether uyenza noma akenzi kodwa uyakwenza. So inkinga-ke ukuthi thina sifuna ukumlandelela ukuthi enze kodwa mayengenzi bese siyawela indawo sithi silandela yena, asilandeli yena, silandela akwenzayo kodwa uthe ngicela ukwenza qala manje ngikwenzele. So angifake le disclaimer yokuthi mhlawumbe enye yema-challenges enza ukuthi sihluleke ukumlandela kahle ingoba thina simla asimvezanga kahle. Ngoba sithe siza kuwena sathi uyangena mhlawumbe ekhaya, wangena umshado ekhaya, awangena ibhizinisi ekhaya. That is true. But inkinga bekufanele siqale sithi mlandele akwakhe bese eyakunika. But thina sivele sathi mlandele uzokwenzela, sayiskip iprocess yokwakhiwa, and iprocess yokwakhiwa kwesinye isikhathi ayimnandi bese abantu basheshe bashiye ngoba bacabanga lokho azokwenza before abenze. Because kune-possibility yokuthi akunike okufunayo kodwa inkinga ungenziwe bese uyasiqala nalokhu akunike khona. So number one, siyalandela.
silandelelelani ukwenziwa hayi ukwenzela. But verse number 20 kusho into eyisimanga 22 uthi ngesikhathi ethi abamlandela lithi and they immediately left the sheep. Mawuzomlandela ukhona efanele kusala. Komakhelwane sinalonke ivangeli silasi. Awukwazi ukumlandela kodwa ungafuni ukushiya lutho. Nawulandela-ke ukulandela kuhamba neprocess. Awushiyi konke ngesikhathi esisodwa. But usungena endleleni yokushiya. Because ufuna kanjani ukwamukela ungashiyile. So if you are going to be a disciple of Jesus Christ, muzoba umfundi kaJesu Kristu, kufanele ulandelele ukwenziwa kodwa ngesikhathi sokwenziwa kukhona izinto ekufanele zishiywe zisale. Awukwazi ukuhamba nakho konke. Kukhona ekufanele kusale okunye kulula. Ayikho khona into eyayilula nje ukuthi bekuthiwa ngesilisiwe kuthiwa shiya amandosi. Yazi indaba ngokulona angikaze waqale vele. Angazi waqale. Bekuthiwa lawo sami ana issue ngoba angazi ngale. So kunezinto ezilula ukuyishiya ngoba naturally wawungakayiqala. Bese kuba nezinto wayiqala. Mase kuthiwa yishiye. Umzuzu ukuyishiya. Yini bayibhekele ukuthi into omusha ungalivusa uthando. Ungakabi isikhathi. Inkinga ayikho othandweni ayikho lapha. Inkinga isekutheni mase kufanele ushiye. Ngoba sewukhulu ukushiya. Yini bayibhekele ukuthi libeke phansi lishiye isono esithandelayo. Yabona kunezinto ezinama-roots ekufanele siqale sisusa amagatsha. Mase sisusa amagatsha bese sizosusa itop yesihlahla. Mase sisusa itop bese sisusa i-trunk yesihlahla. Mase sisusa i-trunk bese sisusa i-stem yesihlahla. Bese kuyimathola upoison ozobolisa khala iy'mpande. Mase yibonile bese kuyimasi khala sisusa zona. Ngoba kuyashiywa. Kuyashiywa. Awuhambi nakho konke khona okusalayo. uNkulunkulu besika Abraham uthi Abraham uzokwenza ube yisizwe esikhulu kodwa before ube yisizwe esikhulu ngilandele. Kodwa noma thumba ungilandela shiya abakini shiya ubaba shiya izwe lakho shiya uNkulunkulu basezweni lakho. Kunezinto ewungafinyelela kuzo uJesu angashiyanga lutho. Awukanabo umfundi usalandela. Awukanabo umfundi usalandela. Awushisi umfundi usalandela. But once waba umfundi usushile futhi usungafundisa izwi lithi shiya. But manje nampi example yokuthi uyashiya. And he said unto them, follow me, and I will make you fishers of men. Already Matthew chapter number 4, verse 19. Uzo confirm Matthew 28, verse 19. Uthi hambani niyowe. Uthi lento niyenza la ukuthi nikhiphe ofish kwi-environment abakuyo. Nibafake kwe-environment. Yilento engifuna ngigcine niyona. Kodwa kufanele niqale nilandele mina. La nginyathela khona ninyathele khona. La ngidla khona nidle khona. La ngikhuluma khona nikhulume khona. La ngithula khona nithule khona. Ikhona into yokuhambisana nomuntu othi wamlandeli. Khona into yokuhambisana nomuntu othi ungamuntu. So
So just because sihambe ngathi siyalandelana akusho ukuthi siyalandelana. Ukulandelana kubonakala ngokuthi lo akwenzayo lapha phambi kwami nalo emuva kwakhe kwenza khona. Just because sisesontweni akusho ukuthi sonke silandela uJesu. Makhelwane mami ayikabi ma kodwa ke nanti iqiniso ngalibuzanga ungacabanga ukuthi sikholwa sonke. Khona mhla umakhelwane enza ungakholwa ukhumbule ukuthi ngoba sisonke akusho ukuthi sonke siyalandela. Mhla wafunda lokho akukhubi ungakholwa kamakhelwane kwethu umkhuleke aze akholwe. Kodwa uma nawe vele ungalandeli uJesu hlangenza ungakholwa ushiya uJesu ngenxa yami kanti ukulandela bani? If we truly follow Jesus, we have to think mawulandela uJesu phela ngoba it doesn't matter ukuthi ngiyephi mengilandela uJesu. Awuphumi la ukhona ngokuthanda ukuphuma, uphuma ngoba ulandela uJesu. Uma sethe isizini siphelile vele uyamlandela, bhala uvele uphume ngokuthi mina ngilandela uJesu abamlandeli. But omlandelayo uhamba ngendlela ahamba ngayo. So uyamlandela bese uyashiya. Na umlandelayo uthatha le journey yokumlandela uhambe uzushiya. Sihamba size sifike ku chapter number 5 kabele. Chapter number 5 umuzofunda verse 13 kuya verse number 16. Uthi ngoba usumlandelile ufanele umlandele uzumfuza. Indlela yokumfuza uthini? Nusawuthi weso athi ni ukukhanya weso. So kule process yokwenziwa umfundi uqala ulandela ngesikhathi ekwenza avele for some reason athume kwenza vele akwenza ubusawuthi, athume kwenza ubusawuthi bese kwenza ube ukhanya. Yes, your breakthrough is coming. Yes, the Lord is about to open doors that you never thought doors would be able to open. The Lord is going to bless you coming in, He's going to bless you going out. Because of the man. Shabuya says it's a blessing. Man, Shabuya says it's but what you are sound? My issue with usawoti bakwethu usawoti awumnandi. The flavor of the salt to the salt is salty. Usawoti uyababa. Kodwa usawoti ekudleni ufaka flavor. Noma ngizongizwa ngakufula phela. Usawoti uyababa. Kodwa usawoti mawufaka ekudleni kwakho noma kade ngena flavor kuba ne flavor. So we process yokwakhiwa kuwe kuyababa, kodwa kozohlangabezana nabo uzoba ne flavor. So we process yokwenziwa musufuna iflavor, funa ubaba khona kuzophuma iflavor. Ngoba mawuvele waba sweet uzophila ubaba kubantu. Ngoba sugar is not what gives flavor. Kodwa usawoti obabayo
oletha iflavor kwinto engena flavor. So awukwazi ukuthi ube umlandeli kaJesu ube kwi-process yokwenziwa kodwa mingeke ngahlala nawe. Angikwazi ukuhlala nawe mengihleli nawe ubaba unjalo nami impilo yami mengisuke ehlale nawe isuke ngiphume isibaba. Wena fanele ukuhlala nami ngithole i-flavor from your life. Uthi izinto zakho ibhetha kodwa bezami zibhethe izinto ngihlale nawe ngiphume nginethemba wena inkinga yakho ingashintshile ngoba i-flavor kasawoti usawoti ayishintshile kodwa make wahlangabezana ne-mixture yempilo yami uletha u-flavor emnandi empilweni yami ngoba ngihlale nawe. Into ebalekisa abantu emasontweni akuyena uJesu abazalwane abangayilethi i-flavor uma ngihlangana nawe. It's a process. It's a chain process esikhatha ukuze sibe abafundi. So maybe process ufanele ungayiboni lezi zinto ufinyelele la khona 1 week kulekela. Number 2 uthathe isinqumo sokuthi practice. If I complain umuntu oyedwa ngawe it's okay ngoba umuntu nomuntu unama-opinions akhe. Aphinda complain omunye ngawe it's okay ukuthi umuntu unama-opinions akhe. But aphinda complain omunye pause, reflect, introspect ukuthi ikhona futhi inkinga ekhona kusawoti. Lo sawoti usuluze usawoti bakho. Bese ubuyele enkosini ukuthi ngiyakhandela Nkosi kodwa kade ngisamlandeli ngendlela ekufanele ngikulandele ngayo ngoba ayisatholakali flavor kimi. Ngifuna ukufaka kulento yokuthi sikwi-process yokwenziwa abafundi and mesokwenziwa abafundi kufanele sibe ne-flavor. Kufanele bekune-disconnection la nalapha kodwa mina ngihleli lapha nengibona lowa still ngibusisele ngoba vele angikwazi ama-beat akade beyohlanganisa kufanele bawahlanganise noma engasahlangani. Kumina mengilalele nje kube mnandi nami ngikhwekhwe bengikhwekhwa ngishaya ithomoile kodwa inhliziyo ibuhlungu la kucasukiwe lapha kodwa iflavor la ingashintshi ngoba khona lapha izinto azikho la kodwa usawoti still must be nice and salty ukuyedwa iflavor ithi noma iflavor konile. Kwa kila twinja ukoma njani nasawoti komo benjani nasawoti abayivani lapho uJesu lento avela ukuthi ningakusawoti ibani ukukhanya. Now ubumnyama eBhayibhelini kuvela ngey'ndlela ey'ningi. One kuvela kuthiwa sasuswe embusweni wobumnyama. So ubumnyama kuvela njengombuso kaSathane. But lithi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ubumnyama ignorance ungabi nolwazi. But number 3 futhi ubumnyama lithi and the earth was dark and void. Na ngamanye amazwi kusho i-confusion. Ubumnyama kusho umbuso kaSathane. Ubumnyama kusho ungabi nolwazi. Ubumnyama kusho i-confusion. Kodwa uma a follower in the process yokuba umfundi uba ukukhanya. If you find yourself, whether you are rehearsal worshipers, whether you are as ama-ushers, but there's confusion, there's a problem. Ihlangene njengama-intercessors, kodwa phakathi kithi there's confusion. Kunenkinga, akuyona inkinga kaSathane, inkinga yabazalwane.
inkinga yabazalwane ukuthi abafuni ukulandela bonke bafuna ukwenza ngendlela yabo. Amen. Ngeke ngitholeke namhlanje nje. Amen. Subalekile, suphelile. For us to be light, kusho ukuthi la kukhona confusion khona. Noma ngi-right, they're wrong, but I will be the light of the things. Genuinely, I lekhanda lami ekusho lokho ngiphikisana nabo ngizobele ngivuleke. But kube khona ukwehla genuinely, okay, humble yourself in the presence of the Lord. Yokuthi banganyuka bonke kodwa ngizothi kakwethu le nto engiyishoyo yona ayikho right. But wena umasayisho la kanti kulungile, nje understand ukuthi ayikho right. But genuinely, not icikekangili. How much light is there in the house of the Lord? Kunyama esontweni kodwa khona izwe lokukhanya. Kodwa kunyama esontweni. Ilo wathonza bhekele, ilo wathonza bhekele, ilo wathonza bhekele, ilo wathonza bhekele. Inkosi yethu iyale, asikwazi uqale siyele bese siyale. Submit ubuwena, ube ukukhanya. Abanye must go back to the Lord. Say Nkosi ngimnyama. Ngicela ungiphe ibhitshi yakamoya. Ubliche inhliziyo yami emnyama. Ngoba la ngena khona ngivele ngenze yonke into ibe emnyama. Kanti kufanele mina ngibe ukukhanya. Have you discovered ukuthi bakhona abanamakhaya? Wawuthi mawubeka ikhandela elilodwa kulawo uyakhanya kodwa khaya. Bese uthola ukuthi-ke kukhona okuyaphathene lakhe. Angazi bekumrani sibasho nje manje seliyimodeli basazobona nje. Kube khona uthatha-ke mase eyalapha lapho kubekwa khona itafula nezitsha adinge lakhe azofika libeke khona. Ngesikhathi kumkhanyela kakhulu but nelight iya-extenda futhi endlini. So the more amakhandlela angaba khona endlini, the brighter indlu becomes. So ngamanye amazwi, it's not enough ukuthi ube oyedwa wethu alethe ikhandlela la. Sonke asilethe amakhandlela ethu. Khona noma ngabe kukho umnyama esinabo uzophinda balekile kwemakhelwane. Anamaza makhe. Ngabe yakhanya ilapho. So one of the ways efanele uyibuze ukuthi uyakhanya yini. Ibuka ngokuthi bangakanani abafuna ukuba nawe. Bangakanani abafuna ukusondela. Bakuthiwa izinto ezazinto esasizidla kodwa sisakhula bekade ngine kakhulu. Yini inhlambuzo yini? Inkulungwane ingasona. Wenza kanjani make waletha ikhaya? Wenzela uswayini wena abantu ukukhanya kodwa basuke eduze kwakho. Because the light must attract. And ukukhanya khumbula aku-attract okuhle kodwa. But ukukhanya i-design yakho is to attract. Ushers, media, worship, sound, intercessors. Ikhona yini into ethi ngenayo department ngizofuna ukuza ku-department yethu? Ikhona yini into ethi habe nginalo iphimbo ngiyakwazi ukukhuluma? Ikhona yini into engi-attractayo? Maybe nama intercessors ngiyakhuleka. Ikhona yini into engidonsayo? Maybe uthi ma-ushers ayashoda. Ikhona yini into engidonsayo? If our departments are not growing, we should there is no light within our departments.
We must be the salt, and then we must be the light. Babuzinde avela ngile aqeda ukukhuluma ngokukhanya nosawoti. Avela ku verses 22 to 24. Avela kukhuluma indaba yesimanga. Say Matthew. Sakayini njalo sakubani bazalwane umfunda for 10 minutes and then after. Sakayini umlandeli ozoba umfundi kaJesu. So number 1, landela ushiye kuze wenziwe. Angithi wakwasethi mase kunjalo bese uba usawoti ube ukukhanya kwezwe. Manini. Sizale inkinga yokuba ukukhanya nosawoti wasendlini kaJehova kodwa sibizele ukukhanya nosawoti wezwe. Have you noticed ukuthi kule season umuzoya kuma podcast ukuzoya whatever kwenziwa yini topic ekhulunywa ngayo? Foolishness yobuzalwane. Asekhona ukukhanya nosawoti sesiyijoke. Lelizwe ekufanele siyolikhanyisa ubona siyihlala. And yazi ngoba siyihlala yini? Asiyihlala ngaphandle kuphuma izinto zangaphakathi zabona zathi beyibona ngaphandle zangabo ukhanya zavele zaba foolishness. If trend ayitrend ngomzalwane eseklabhini, itrend ngomzalwane esosontweni engenzi umzalwane. But we are the light and the salt. Amen. Tell my children to be up here. It's not what you are. You come from God. God is that your home. Still, mina ngisakhuluma manje ngokwenza umfundi kaJesu. Sithatha nje iwalk kumenze. Asafika ukuthi uLuke yena uthini? Asafika ukuthi uMark yena uthini? Asafika ukuthi uJohn yena uthini? Asafika ukuthi uPaul uthini? Sisayibukela nje kumenze. Ukuthi uma ngingazinikele ekutheni ngenziwe noma yazi iBhayibheli ngalivala ngisebenzisa ama-chapter njengo-4 noma u-5 ukuba umuntu osindisiwe ungabonakala uma ngingahamba ngalokho okubhaliwe. Uba ku-verse 22 to 24 sithanda ngiyakhiwa namhlanje. Verse 22 uthi, but I tell you, if you hold anger in your heart, ubamba intukuthelo enhlizweni yakho. Nakuba nje akukhulunywa nomhedeni la ukukhulunywa lo process yokulandela. But I'm telling you, if you hold anger in your heart towards another fellow believer, uma unethukuthelo nokukasuka nokulimala nokonakala ngomunye umzalwane, you are subject to judgment. Uzokwahlulela manini bafowethu. Kanti nimfundisi awalichaza kangcono leli verse lakho. Lithi uma uthwele intukuthelo nokukhasuka nokudinwa nge-small heart nenhliziyo encane ngenxa yomunye umzalwane, lo kwenze wakasuka ngeke ahlulele, uzohlulelwa wena okasukile. Banaka ngicela ukufundela futhi ungeke ukuthi amazwi kamngane ngikufundela. But I'm telling you, akusho uPaul, akusho uMathewu, akusho uPeter, amazwi kaJesu. Mawuzofunda iKing James abhalwe ngokubomvu
Usuthi umlomo ongathethi imali. Okukhuluma la. Uthi I am telling you this. If you hold anger in your heart towards a fellow believer, you are subject to uzowahlulelwa ngokulinyazwa ulimale. Awuzuwahlulelwa ngokulimaza, uzowahlulelwa ukulimaleleni. Okay, balasenze belulako. I-issue ayikho ekulimaleni. I-issue isekubambeleleni ekulimaleni. UJesu uthe uyakwenzela kube lula. Ungadinwa kodwa ungashoni la. Mama mzini. Thina sisemshadweni. Siyadinga ukuthi ke sivume enkosini. Mama mzini. Ukulala usadiniwe. Inkinga walala usadiniwe ayisekho phakathi kwenu. Isiphakathi kwakho noNkulunkulu. Uma engasabuye. Ikizwe kuthiwa mayebuya uvuke umunye umbhedlela omunye ngeke. Is it possible ukuthi ngenxa yokuthi salo omunye omnya udiniwe omunye nje wathi hayi lothini eyakhoda ngeke. Ngihambe sesiyo celebrate i-50 years kababa. Bekusukuma uma ngumfundisi uthi mina nje lo baba engikhandena kuyinkinga. Mase sixabana manje adlulise manje. Uthi saqala bengikasuka kwayiyona leyo ukuthi siyaxabana ngekasulu angakasulu. Uthe lesikhathi ukuthi ngikasuka kuba vele wayinyusa igile. Bengikasuka vele kakhulu endlini. Uvela kwemnandi kakhulu endlini. Avela behappy endlini. Ngase ngiyayibona nansi le nto short bengenzeka ukufika irecha nixabene khona decide. Hayi lo bengalimalanga kodwa uthatha isinqumo wathi noma ngilimalile ngayendini. So anger is a choice. Ukudinwa isinqumo akuyona into engokulimele. It's a choice you took ngesikhathi ulimala. So uyakwazi ngoba isinqumo ukuthi hayi ngilimele. Kodwa uthi ngothini kodwa inwa wedwa ungangifaki mina la. And whoever demeans and insults a fellow believer is answerable to the congregation. Basifake sonke. Obukela phansi akhulume kabi ngomuntu umzalwane. Kufanele aphendule ebandleni. Ungakholwa nifunde lapho lesizulu lapho funde lapho iBhayibheli. uMatthew 5:22-24. Kodwa ngathi amazwi kamngaki uyifundele nje lapho nawo. Ubese bese and whoever calls down curses upon fellow believers. Ukhona amaqalekisa nabazalwane kanti. Awuyibona uMama inkosi izomkhombisa noma bathi phakama nje manje sibukela phansi kodwa izinto zakhe izobheka. Hayibo. Noma ngakubukela phansi. Awungalungelo ukuthi izinto zakhe izobheka. Noma ngakuphakamela kanjani. Wena awuthekona lento yokumfunda ithini? It's about you, not someone else. Into kaJesu ayikho ngathi ingawe. Ubukabe vele yakho yokuthi laba baphakamelayo nale mkhuleko yethu. Ilwa nami Nkosi le mkhuleko yethu. Othwa emkhothini Nkosi angene buka. And whoever calls down curses upon a fellow believer is in danger of being sent to a fury hell. Usengozini yokuya ezihogweni. Ambani-ke ney'nkonzweni. Uzolwa ilwa nabalwa nami Nkosi. Ambani khona. Ilwa nabalwa nami Nkosi.
ilwanezi bayisitha sesitha zakho kwenzeka kanjani uma kuyisitha sakho kuyeyini ikhona. Once wakhuluma lawo mazwi, you have called a curse another believer. And if we curse mikhulume komunye umzalwane, i-punishment yakhona is fiery hell. Angifuni verse 23 no 24 bese ngiyaphala ngoba ngiqhube. Angijabo sisafunda chapter 4 no chapter 5. But uyabona ingakanani into edila nokuba umfundi kaJesu ozokwazi ukudleka ebantwini. Verse 23. So then if you are presenting a gift before the altar and suddenly you remember a quarrel you have with the fellow believer, leave your gift there in front of the altar and go at once to apologize to the one who is offended. Then after you have reconciled, come to the altar and present your gift. For some reason, I believe, for some reason I believe, uma practice this, uzoba nama Sundays, last wahamba umnikelo tunawuthola for esonto. Uma singapractice ngokweqiniso, bangakanani oyibophile inhliziyo yakho uyibophele khona. Elithi before isipho sakho uzosibeka la, shone mu nyolungisa. Bese kuyima ubuye ngizoyithatha imali yakho, mina imali yakho ngizoyithatha. Ngizoyithatha ngoba sidinga ama-light, sidinga ukhokha i-rent, sidinga ukuthupa kugezi, ngizoyithatha imali yakho. Ngidinga ukutravela, ngizoyithatha imali yakho. Kodwa ngizoyithatha imali yakho ukhabele wena noNkulunkulu. Sometimes the reason sikhuluma ngokuthi umunikela, it will give it back to you, press down, shake it together, running over. Kodwa ungayiboni leyo ingoba wena wakho ukunikela ukhonisile. Uthi umunikelwa uvela uvinjwe yilo ofendekile. Wena nje uyanikela sawuyanikela shaba uyanikela nabi nje bakwini ngikuwa ngithawu koshamna yabo lo inamba nawe ngikwazi umase ngempela ngenyanga ukuthi la uyahamba khona ngokhani impela Nkosi ngithawu kosa ungeke noma Nkosi kanjani ungavumi nemali kanti noma imali yakhe uyiletha inkinga ayifinyeleli. Ninizwile ukuthi iBhayibheli lithele ngoCornelius, lithele Cornelius imikhuleko yakhe neminikelo yakhe ifikile ezulwini. Ngamanye ba Cornelius akekho umuntu o-offended oblockekile ngokuthi umrongile ukwazi ukuthi umrongile wangadlulisi. So bese ngeke